Bhande kwekadalawane umlomo uhlaba inhlalo ephambanisa busuyinkebenkebe inxeba likacelembe sola uNkulunkulu sewugoyiseleni umhlangano komkhulu emizuzu isise emlonyeni wengcanga sabheja sababi sibhaha bani bengathathi lokota singasakhotheki nangesihloko solimi maphekethululu uzovuka usukhomba ngomunye umuntu futhi usucakula nje khenxe ungasazikisi isixwembe embizeni zomusa Zazididiyelwa zifakwe uthingo lwenkosazana gixa eqonga indunduma ezikusitha umuntu imcengezi nemshengele. Leli yahlandle lahlobisa umongameli ngejazi lamakhosi baqhashambula baze bawathwala amahlombe utata nombheki cishe sithi umusa utshekele nganxanye emampondweni sengakayivuli imilomo nonxamalala wakhathwa ngamafutha omusa zachichima izindebe abesintu ezinye ubayifinyanisa isishintsha imhlathi imbokode sebephahle kumshungu wamalanda ngamanangananga Ingubo emhlophe ngeyofutho elaqathulula isihlava nesangcokolo lashiya emanzini. Onhlangulano oyicwasayo emningini usima etwa njengokhozi sojiyile eshubela abantu. Oklebo lumanqonda ngamagqikolo lucaphuna ubaba njengenasisindo lameneke emadwaleni ekwandeni emiqwesha bayamazipho lwamklebhula lwametha kwavela ezelanda izibilini. Othabekhulu uqhwakela ubizela amehlo ececeni lokhuni ukuyozicacisa kwambuthuma Dilika kulelo gatsha Zakewu sekuyibunga kunani ukuzehlela kunokwethulwa shevu uyaluka olimini utshobele ngesikhala seyindlebe uyoxhwalisa inhliziyo umxhoza umuntu abe isagila sephisa ukhanda lengane omdlavuza kamshini uyagaya gaxela indoda egcwalekayo okuphuma ugwayi kathekwane impuqumpuqu bukwa yizwe lehlukane phakathi omhlathweni enhlanhla uyakubungaza kuvuma inhliziyo goba amadolo oneshobo luthi uyakucokofula usho uzona umlomo oweza uvoyizana utotisane bese liduma liphenduka isiyoliyoli dlanze nonele ngaphakathi akapaka amatepu achithekela nangaphandle kabasayivala imilomo ocilo yiphotho lelamela imamba bathi bahleze beyibona ezasenhlanzini egangele ngaphandle bayeqabuka bebabaza indlovu lengaka ngokuzifunza ugobhogobho umfulo ophele kwasoshangane eyihoshana emngenela yagqoza ubuya nawo yaqhuba imchachazo ngamadolo umlomo womkhokheli uyenzile indaba wahulula ilumbu lahambisa okwesono somfundisi uthini izwi limbe lambamba ngendlebe wayelapho singekho size sibambe ngomsila lendlondlo engayiqaqela inyakatho azoyidla amakhuwa namandawu silungilela samajoni salibanga uthuli lwezicu esingini samaqhawe kathi ngede abalele idla inguyazana nosamora mashele yayizogawuliwa huqi ibingelele ivalelise njengowesola isinqe eluleka amade amaxoxo kungenxanxa zophi inyembezi emandeni ebona umesulwe inyembezi akhuzwa phezulu amaphaphu emasosheni ayihlanzisa ngesamagundwane indlwana siba umaqoselo ubantsotsotsoti kanjani ogqa inyanga bangabuthi iqothu nobenyoni kusakwaziwa yibo kungebakho Ngoba sendulo bevukela ukuzochibiyela ufa lwembiza eqayeke ngayizolo omxoshwa azinuka amakhwapha ngonyawo lwakho olushelele phakathi kwelendlovu echamazela unodongo thuntube izinto zizoqanduqandu ngetshela abaseFilipe onolubhuqayo enxele ngcwele ihuqe ngonukani nkathi osobane ngibanukayo bahlamba ngencokazi baqholana ngobande munyu munyu ngihluhlwana ngenhliziyo wamlomo omnandi azibholokoqe seziyolile unobalisa ngobucagogo besidleke esichitheka amaphupho esabelani Esililo sentsontsotha junjutheka imhelo indlovukazi ushirinza wayithetha noduka athola inyoni lemaphupho abezayo mbamba kwamakhelwane laklanywa wehlaba waze waliqekebula icabazi lasemanyisa umnikazi womhlaba owudledledla inqola kanomanqenqa bambelela sicambalala amajika magaga kalunwabu usuyosalusikaza unochezuka mchitha ugodide nabaningi kuchitheka amagundane esakeni ngaleli yajika lasesigedleni elazaleli hlokohloko Hlazana inkanyamba ifuduka ishintsha iziziba isiwishiwishi sewuka nogumbintethe esigejane esifulathelwe yidlozi saqhinqa sayibeletha isifumbu zamaganyana ngogcoba isisu onondela mzimba wokutotosa obeke elangeni ligalele zephuke lize lipholele kuye njengomnqola indaba lwezekela unina ngale kwentaba isivunguvungu sasentabazwe simbhula phansi phezulu simesabani azatekela isiqokochule njengentshakaza umkitazi wesikhonyane kwamnandi ngenhlokomo phezu kwentaba nesihlwa sakatshaki satshakadule Sayithwala ibulu esijulini samambotho sincane ukwenza kweminwe esigila mkhuba ekhuthuza umphimbo kanogola ntethe yabuya nonomthebo uswalobiza ngoje amanandi udonsa amehlo elunguzwe nayingcanga emtshebheni kuba igugusha nje igodleni oyigubela abakwabheka bezayo odumo oluhambe litshala igcuse nangobusuku amagqumunkana lwalimile nenkalo zawo umvuna konke ishaqa nezigcuso okusensimini isivuno ncokoncoko ezimba ngediphu utshuka ngesini nangexoki bethi ihlale udula izigidi neqhuzwana likazamlandela besho kuzokusa sebegumuza eswini solwandle unwabu lusalibele odumo malube kuye wenza izulu nomhlaba ngenalo udosi leyinobuthi iqhimzana lakomthetho ngabe sekungamabokonye inkosi emvubu yasejudiya eliqhobozela isha isifuba loluhemane Yalehlisa ngomphimbi luphelezela ngobaba wemkhonzo kwalumela kuze izethameli. Onontanda thula.